Mama. Ukahle ngikuthola lamanzi namaphilisi. Cha. Tana. Cela uhlale lapha eduze kwami. Nento ebalekile mina ngikutsheleyo. Hawu mama, kodwa lento bengeke izilinde mhlawumbe ngikutholela uthola amaphilisi. Cha, Tana. Hlala la. Eduze kwami. Lento. Imelana nobaba wakho Mntana. Baba wami. Ubaba sewashiya nje mama. Baba ukhona. Usadla amabele. Baba kunyambosa. Unyambose? Lo isiqoma sasendaweni. Yonke. Sonke lesikhathi siphila impilo enjena yena ubekuphi? Ingani thina mama sihlala endlini enjeni? Kungani mama silala singadlili ubaba ephila impilo ephezulu yena? Uningi okwenzeka. Kanti mama kwenzakalani? Sasingeve sithandana baba. Besohlala nje shawa umoya yokusibukela umkhumbi iphuma ingene. Usulokhu mama athi la kubuku. Athola. Wayela kumshayelayo. Sondela ngithi manje. Nyambo sefuna umanqaza njalo. Kanti lokho umntwana umuntu anginasikhathi noma ngabe kuphi nje. Angamanqaza nyambosi. Oy ngafuna nokuthi ngize sekwakhe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngithathile semaphaki. Songcebeleka. Yize noma ayingenakho ukuthela lesikhathi kepha wayezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukungijabulisa. Ngiyakhumbula ngenkathi ngimtshela ukuthi khulela wena. Wayengejabule. Wayengidodosa. Engafuna ukuthi kusebenze. Wayenginakekela. Ngayo indlela. Hawu. Sana. Wenzani? Ngiyakela umuntu ungayicelazi. Ngone umuntu wadokotela. Hawu. Usufuna ngiboshwe? Ngaze ngiboshwe. Uhlale phansi ngikhululeke uzokwenzela yonke into lapha. Hawu, kodwa Nyamboso sithanda. Uyabazi nje umakhelwane. Bayothi nje sebebona ukuthi umfazi ukhona kodwa indoda iyayewashe. Bovele bathi ngudlisile phela makunjani. Yeka sithanda sami. Ngizozama. Kwazi la wena nje. Kanti yewe sithanda sami ungaphiki nomakhelwane. Zinakelela wena njengoba ugula. Ngifuna ephume ephilile lo muntu. Uzophila Nyamboso. Ngathedla amasi nje kumanje ucela iyogathi. Ho mama uma uthi zonke izinto zathamba kahle konakala kuphi? Mntana. Zonakala sekufuna besithathe impilo zethu. Baba wakho ngekhathi zakhe. Insizwa iphelele kangangokuba lo nalo muntu esifazane. Wayefisa ukuba sothandweni naye. Unosisi okuthi ukhathazile wakambatha. Wayemthanda.
kangangoba wayengenza noma yini ukuhlukanisa. Ngenhlahla angiba nakho ukumbhaqa uma ngihlele. Ngiyakhumbula ngimbona ubaba wenyanga bengihlelela ukuthi mangikudla ngifela nje ukuba maqondana kapha wakho mntana. Ngifuna ukuthi baphenduke izitha. Indoda le ngifuna ukuthi ithande mina, ikhethe mina. Ngizokhokha amakhosi. Ayikho into engize ngiyenze ukuze kwenzeke lento engifunayo. Uqinisekile ngalokho okushoyo? Angidlali makhosi, angidlali. Bokuthi yilokho okufunayo. Nami ngisho njalo ngithi akafe. Awungizwa makhosi ngithi akafe. Mina ngothambo lemfene mina. Ngizomginga ngithi uzofa khuleka wena. Themba mina. Khulokho ngifuna ukuzwa makhosi. Mama kahle, ngikutholela amanzi. Cha. Hlala nje. Agcinanga lapho mntana. Kwathi usuzele. Ngicela ningisize ngento eyodwa. Yabona lo yamanqomalo lo nengane yakhe. Ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Idumbu zabo niqele. Niyezwa? Noma yini. Kukinika ukuthi ngikwenza kanjani noma niqala banyuka beze iqala niyidelise sezwana. Emva kwalokho ke ayiyo besigezelela. Emva kwalokho ke mina nana sazana ngithi Jobo clean. Angifune into nje ezobuya kimi sezwana ngithi. Siyezwana ngithi. Bezile. Thembe kanjalo. Amanke. Kwathi emva ukuthi ngibone lokho abe sengithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya. Ngithathe ingubo zami nezakho sihambe endaweni sivele sinyamala. Lokho ngakwenza ukusindisa impilo yami neyakho kanye nekababa. Kwathi mntanami usuku esahamba ngalo ngisesitophini baqhamuka labafana ababili abazikele ababethinyela umambathi. Asingahlukumezani, yes? Vala umlomo wakho sishona ngale hlathini. Ngiyazi ukuthi ngoba uthi asambise ngale zathi uyokwenzani. Mina khululekani ngizonenzela umsebenzi wenu ube lula. Ngizothatha nazi ikhwama zami bese siyahamba. Ubaba ngizomtshela ukuthi umsebenzi niuqedile. Aninike imali yenu nihambe. Hawu. Mina nengane yami ngizosihambeni. Usuyithatha phe ke indaba kaMampatha. Khohlwa yilokho. Mina ngizohamba mina nengane yami ngesiphinde sibuye la ngiyanithembisa. Ngeke siphinde sibuye. Ngicela ningidede nengane yami. Baba. Hamba manje. Ngabe sengibacela ukuthi ngicela ukubenzela umsebenzi wabo ube lula. Ngizonyamalala endaweni. Ngeke siphinde sitholakala. Ilapho ke ngakhetha khona ukushiya uNyamhoza ngoba ngangisingihleki impilo yakhe. Nabo baba nomusa bangidedela. Ngabe sengisho ukuthi sebeyothola yona imali bese beyasho umaphathi ukuthi bawenze umsebenzi wabo. Inhliziyo yami kusukela lapho mntana. Ikazi uthola ukuthuka. Alokhu ngimthande njani Nyaboza. Phosho lo mama ukuthi ubaba vele wazi ukuthi sesashona yonke leminyaka.
Ingakho nje ubengasinakile siphila lempilo. Esikoleni mama bebethi mina ngigqoka kambi ngendlela egqoka ngayo. Kwasemphakathini sibonakala njengabathakathi ngenxa yempilo esiphilayo kuleli khaya. Njengoba ugula nje mama ubuzothola usizo oludingayo. Ngabe nje awuqayizanga nokuqayiza kwasekuqaleni ukube bengingasisi izathu lo yakukhathazile loya. Ngiyamzonda mama, ngiyamzonda ukhathazile. Cha. Ngikhulise kancane kabi nalokho. Uma uzosho nje ngomunye umuntu uhlukene kunaye. Axolisa mama. Mshayi baba khomntana. Acela sukulanda. Yize nje eselena imibuzo. Engeke sakwazi nami ukuyiphendula. Manje mama mangihamba wena uzonakekelwa ubaba. Ubani uzosala nawe ngoba ugula? Ngizosithini mina lesi sikhohlakala sika mama? Ungakhathazeki mntana. Ubaba wakho uzokuvikela. Uma nje uhamba nami ngizoya esibhedlela. Ngizothi angiphuma ngikulande uzohlala nami into esikhashana nje kuzodlula. Mama ungakhulumi kanjalo. Khumbula ungithembisile ukuthi ngeke ungishiye. Khathazeki mntana. Noma nthungwa wami uyaphuma namhlanje. Ngohlezi nginawe ekusitheleni esekhanyeni. Ungisize uhloniphe umhlaba nakho konke. Uhlala uthobekile njengegama lakho. Uyathanda, uthanda Yesu. Umphathe kahle unyambozi. Ungahluphi. Yebo baba. Usungakutholela. Yazi mama amanzi aseyaphela manje kumele ngiyemfule. Mama. Mama.